Bekuphithizela emarenki amatekisi namhlanje abantu belungiselela uKhisimusi. Kodwa ke abanye abagibeli bazokalise ukukhathazeka ngokuphepha kwabo njengoba bebelibangise emakhaya. Tebalekile iwama-mask yabo museteksini khona uthi iyashisa into ethathe ilahle lapho yabo usho ukuthi lokho kurong mangabe khona ugula usho sokugula sonke. Ngiyakujabulela kuba nomndeni wami kwamaholidi kade nje sagcinana. Iziphathimandla zithi basebaningi impela abantu abangawulandeli umthetho. Abantu abagqoka ama-mask uma bewafaka bafaka la 11 noma ikhala livuleke kanti akufanele ngabe benza kanjalo. Iziphathimandla zomgwaqo lapha esifundazweni KwaZulu-Natal zithi imikhankaso efuzele ke izoqhubeka kuze kube umhla ziyi-15 kuMasingana ukuqinisekisa ukuthi abagibeli kanye nabashayeli bayawugcina umthetho. NginguSiphiwe Makhanya, izindaba ze-SABC ngiseThekwini.